uphile, uphushe, uphumelele. Kama ku-Pastor Training Africa. Inamba yami isebenzise kusukela 9 la ku 5 ntambama uma uyimember ye-channel kuphela. Inamba yami. Yoba ngithi inamba yami, isidingo sokuthi ungifonele ngokuthi uyu pastor wena asikho, ngithi inamba yami. Yabo? Why would you call and say, uyu pastor wena ngithi this is my number? Guys. Sibheka la. Bhekani izitha 1394. Siyabonga Pastor Wiki. Ngicela ukubuza ngabe ushona uphupha se-restaurant or ungene e-restaurant uzothenga. So sesitolo sokudla uzothenga ukudla. Nake singakusho. Number 1, kuyenzeka uma uphupha usesitolo sokudla ubophaluhle uma uzothenga ukudla. Olusho ukuthi kungenzeka uzokuba nenhlala kahle, nencebo, nemali eyanele yokuphila. Noma unawo njengamanje. 2, kwesinye isikhathi uma uphuphe usesitolo sokudla kuwuphawulusha uma uzothenga ukudla. Lelo usho ukuthi kungenzeka ukhona umcimbi omkhulu futhi ubalulekile ozofika noma ozokwenzeka maduze. 3, ngokwesintu uma uphupha usesitolo sokudla uwuphawulushe uma uzothenga ukudla noma uthenga ukudla. Lelo kuvezela ukuthi uyakhonjiswa ukuthi kudingeka wenzele izidalwa noma isidalwa ukuhamba okanye isithebe noma nyathi-ke iladi kodwa sokukhona kufanele ukwenze. Kungaba ukuhamba isithebe noma